yathi so ngizophuma la bengaphuma la incident engihlangana nayo lemnyango icontent yami yosuku Maungenza into manje lemnyango social media ngithi hayi ke usibani mali wenza ukunokuthi mangibona umuntu okrima ayishile ngisho vele hayi umuntu okrima ngimbonile futhi beshile engize kufihle lokho into esuke yenzakalile ngayibona bese ngikhuluma ngayo hayi ukuthi mhlawumbe bese kufika kabi kwabanye yabuthi enabashisa ucream ufuna ngabe usaqala ucream ngokuzosha mangize abantu abanengane ezintathu abaphuma inqe ufuna ngabe usayithole ezintathu ngokuzolo ukuthi mina phuma inqe yabo kahle wena iba aware into engisho hayi ukuthi ngisuke udela or something ngithi baphama ngokuzosaba ukuthi ngane ezintathu manje la zizokudla kunezinto ngisho abantu abasespacing sami bayazi kumele babehave ngendlela right ngoba mina ngesonto yenzayo ngiyenza icontent Inibingelele kuphi nakuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele InsideMystory la sikulethela khona osaziwayo abantu abangosomabhizinisi nabantu abazothinta inhliziyo zethu sifundisane ngezimo nempilo kanye nobuqiniso bazo kanti ke namhlanje sisihambe kakhulu sile enkandla kwadakwa Dunuse la sikhona ke sizongcela ulwazi kubaba uNcamalala Msholezo former president of South Africa. Tell and subscribe to Select Africa TV. If you want inspiration, do subscribe to this channel because I believe it's educational, entertaining, and inspirational as well. Select Africa TV ngibingelele mbukeli ngibingelele hlaleni inside my story gamalami ngingosinenhlahla kanti ke namhlanje sihlala nentokazi enhle intokazi yakhona lenkandla intokazi social media influencer intokazi khuluma indaba eziningi kanti ke namhlanje sithi inside Cebsile's story namhlanje sokhuluma nje naye sizokuthi ubani ungakuphi ufike kanjani le nto ko TikTok wenzani namabhizinisi makuthi sebhizinisini intokazi nje encane enentshisekelo enhle futhi ehloniphe ngendlela emangalisayo ngaphandle kokusikhuluma naye ungakhohle kusilandela inkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku Twitter nako Instagram ukhona futhi ku Facebook @Select Africa TV ngakhohle ungena ulike usubscribe futhi ucommente ku YouTube. Cebsile mkhaya wami alright khamba kahle hayi hamba kahle ngisho njalo asikhali ankhali Sibona usibeke isithando sami ubani Cebsile Mthembu hayi uCebsile Mthembu intombazane nje semakhaya nkosami manje waningibekela ngani ngibekele ngiyalimaza abuse ngempela hayi sasagcwele all right intombazane semakhaya kuphi ukhule phi wafunda phi ngikhulele enkandla ekongosi ngiqala ukufunda primary like primary esiphande ngase ngayibiza imali nayazi nani ibiza imali yes obvious now uyabona i-products yes uzalo babani wakuphi nibangaka ekhaya esibaningana ekhaya abohlobo siba 8 ngizalo mambaza amantombazana awu6 abafana bese beba u2 yeah amantombazana awu6 abafana bese beba u2 ngezimo zempilo ke yedwa sewashiya sesiba u7 manje yeah wow ungosingaka ekhaya ngasekugcineni ekhaya usithi ngowe6 noma ngowe7 ngowe6 kahle all right Cebsile mhlambe ke nakho kusufundile ukhulela ekhaya enjani ngoba angifuni ukuthi siqale sesikubona manje ngifuna ukwazi ukuthi uCebsile usokaphi njengoba manje esedume ko TikTok ngisukela nje ekhaya ake ngisho ekhaya siyabusa kodwa futhi asiswele noma sasiswele kodwa manje sesingcono isimo ngisuka nje ekhaya sikhuliswa uma ngoba washeshe washiya sakhuliswa uma naye izamela ngendlela zakhe uningi kaye kwenza uyalima uyathunga abafuna ukuthunga ke uma uyathunga uyalima enza yonke lonto le okuningi kakhulu besiza ukuthi athunge bese desini into ayilimile lokho nje sikhule kanjalo kwakuthi siyakhula abadala kunamsebenzi ukuthola amatoho sekungconywana akusafani nakuqala noma ngekho ngcono kodwa akusafani ngiyaphileka niyazama njengayo yonke into okay wakhula ke waqeda umatric wakho ngiyazi ebizimali hlezi program ama results wayaphi uCebsile ngase ngaze uKSNH la ngifunda khona ubuthisha inkosi yami asazi noma siyoqedana kodwa bemsebenzi ayiphi ikhona umsebenzi ikhona owakho nje uzohleza ukulinde ngalesikhathi why teaching i-teaching ngoba ngiyathanda ukuhlala nengane ngiyathanda ukukhuluma first of all ngiyathanda ukukhuluma mangikhuluma ngizwakala so ubuthisha ikhethe with ugqozi lokuthi ngifuna vele ukukhuluma ngizwakala
ukuqondisa umuntu ngekuthanda like ukuba uthisha lapho khona uthola khona ithuba lokuthi umuntu umakhe kufana nokuthi la kuthungwa khona sibumba khona umuntu ukuthi aphuma abe umuntu ongcono kusasa yeah that's why ngakhetha ukuba uthisha nginothando nje lokuba uthisha ngingasho kanjani. Wow, uthisha-ke future teacher lo. Mhlawumbe ke ngifuna ukuthi singaqale sifike la engifuna siye khona. Usebuthisheni wabukhetha uthisha. Ngabe khona umuntu mhlawumbe ukubukela ukuthi mhlawumbe lo thisha wayifundisa kahle mhlawumbe ugcina umthatha as your role model ukuthi one day ngifuna ukufisa ukwenza njengalo thisha. Hayi angeke ngize ngisho isikhona ngamthatha njenge role model. Engakusho ukuthi khona intombazane yangakithi engangiyithanda ithisha. Ngithi ngibona ama practicals ngithi yabona sisi loyani esikoleni uyawenza uwani. Yabo ngagcina ngona sengathi into right. Ngagcina sengenza. Ngagcina bese ngona ngathi into right. Vele ngiyakuthanda ngithi. Ngagcina sengibona ngathi hayi kuyaphileka nabaphila benza into ezithile. Kwabe into kanjalo ukuthi hayi ngiqhuzele nje intombazane encane yasekhaya. Ukuthi ke ngisho la mhlawumbe ayikaphathele ngokuthi abokushiya igama lawo something. But into enhle but ke asingasikhulumi ngabagama abantu. Kahle kahle Cebsile. Nangu Cebsile asekhuluma indaba lapha ku TikTok. Iqale phi indaba yakho no TikTok ngempela? Yini kwasukani kwafika nemqondweni yakho nasenhlizweni yakho uze njengamanje ke ngifuna ukuya lapha yena. No uTikTok ngawuqala ngangekho serious ngasho kanjani ngangidlalela because nehlezi ngidlala ngangidlalela nje hayi mhlawumbe kwakuyinto engazi ngithi ngene ilanga ngiyongishintshela ngibe umuntu kanje abantu bangibona njengomuntu kanje ukuthi nami kuyangithusa ukuthi njengamanje into engayiqala ngithi ngiyadlala isingishintshele phela manje akusesibona umdlalo sekuyinto eserious ngalendlela yokuthi angisazi ngenze njani yabo yeah so nje TikTok hayi ukuthi mhlawumbe ukuthi ngathi ngifuna uqala TikTok ngifuna ukuthi no ngangiqala TikTok nami njengabo bonke abantu yabo ngidlalela kanti abantu bazoyi-attend into yami bayithande ngagcina sengiqhubeka kuleyo content leyo abayithandayo hayi ukuthi ngikhuluma indaba ngoba ngineyindaba ngikhuluma indaba ngoba yini ngithanda indaba. Uyasikipa uthi lezi ndaba okhuluma ngazo ngempela yini njengamanje uthi sekumsebenzi wakhe content esayidinga nakho nanje usuthethe abakhrimayo usustela ukuthi okhrimayo impela mina ngeke ekhaya ukuthi ziningi indaba umuntu onengane ehamba impela yoqela indaba enduneni izinto ezibuka zenzeke emphakathini kuyiqiniso lokho but why when uyithatha as uthi ke manje angimotivate abantu ngazo? No yathi so ngizophuma la bengaphuma la incident engihlangana nayo lemnyango icontent yami yosuku mawungenza into manje lemnyango uzosho mina ngithi hayi ke usibani mali wenza ukunokuthi mangibona umuntu okhrimayo ishile ngizosho vele ukuthi hayi umuntu okhrimayo ngimbonile futhi beshile engize kufihle lokho into esuke yenzakalile ngayibona bese ngikhuluma ngayo hayi ukuthi mhlawumbe bese kufika kabi kwabanye yabo nami usengaqondile elibi kodwa ngisenqinisile mina ngokhuluma ngamanga mina. Uthi wakhuluma amanga nje wakhuluma. Wakhuluma amanga. Mawuma ukuthi wena nje kufikile kuwena okwakho phela nami ayikho into engizoyenza. Kodwa iqiniso elikhuluma. Yes, sokuyiqiniso. Inhloso yakho kusukuyini uzositshela lezi ndaba? Inhloso yami sokuthi abantu abaqoqa, yabo. Umuntu akaqondisa indlela. Akuma ngithi enabashisa ucream, ufuna ngabe usawuqala ucream ngokuzosha. Mangithi abantu abanengane ezintathu abaphuma inxiwe, ufuna ngabe usayithola ezintathu. Ngoba uzolo ukuthi mina phuma inxiwe, yabo. Kahle kahle wena iba aware into engisho hayi ukuthi ngisuke ngidela or something ngithi baphama ngoba uzosaba ukuthi ingane ezintathu manje la zizokugudla kunezinto ngisho abantu abasespacini sami bayazi kumele babehave ngendlela right ngoba mina ngesonto yenzayo ngiyenza icontent sifunda abanye base-ke siyathinteka kanti uCebsile bakithi usuka nje eqwashisela thina ukuthi izinto ukuthi nokuthi singazenza mhlawumbe-ke ezinye izinto okumele silindele kuCebsile moving forward from now because siyabona ukuthi cha njengamanje uyakhula ntombazane ngiyabona iflat lasenkandla liyaphakama uzufanise ukuthi ngathi uyindodakazi kaNgizwe ukhona ukuxhumana phakathi kwenu cha okwamanje abukho nje anazana nihlobene ufuna sicacise leyo cha mina noNgizwe asihlobene angimazi angazi ngimbone kodwa ngiyathemba ngelanga ngiyombona because ukuthi indaweni abantu abaningi ngihambi abantu abaningi bangihlula nje ngiyazi ngiyanga mhlawumbe kofika isikhathi ukuthi sihlangane kodwa uNgizwe angimazi angazi ngimbone angazi ngabasenkandla no nami futhi manje manithi ngifana noNgizwe ngiyasika iphathini phela vele kuyena ngoba niyamthanda uNgizwe uthandwa abantu so kumele nami ngisike khona ngilandela noma ngathi ngifana naye no problem so longo nje ngihappy
iningi ke lithi kudlala khuluma ngayo ukhuluma engathi ungizwe intokazi ke lengenamahloni ekhuluma nje into esengqondweni yayo mhlawumbe ke yini ke singayilindela kuwe Cebsile ngokuhamba kwesikhathi ngiyalindela ukuthi ngifike nezinto ezintsha khona into ezintsha ekufuna uku-inventa ezobe iqalwe yimina kuningi nje okusho bese ngi-inventa mina yabona leli khanda leli liyaqalwa yimina la South Africa ngempela ovela wayenza nje le hairstyle ngiyatshela ubabuze bangakabazi angiqambile mina manga ngathi i-style angayilanda le emazweni ngabe ngayiletha la bayayithanda manje ngihlezi ngifuna izinto ezintsha okay so ke asilindele izinto ezintsha ngilanda nje izinto ezintsha nezinto brand new mhlawumbe ke iziphi ezinye izinto ofisa abantu abazazi ozenzayo ngaphandle kwa-TikTok Guysini ngaphandle TikTok ngiyapromote my business abantu and mina promotion eshoyo mina ke khohlwa kakhulu I mina ngiyashaya promotion ngiyapromote uyakhokha for promotion depende ngokuthi business elinjani olenzayo yabo makuthi wenza business ngawe uyama business okay lo muntu wenza business kanje siba ngimenze kanje ngoba ekugcineni kosuku angizenzeli mina ngedwa like this is mutual ngoba uya benefit okuzokwenza ukuthi ngikhuphuke yabo into kanjalo siyakhuphulana kahle kahle hayi ukuthi njengoba mina ngithi ngiyapromote ngizofika sengicharge 5000 ukuthi ngifuna ukuthi ngipromote 5000 ngoba 5000 dayisa ama-market yabo ngiyamcabangela omunye umuntu ngoba siyakhuphulana ngiyakhuphuka nawe uyakhuphuka asihambeni sephambili asihambeni sephambili kunoCebsile olaphaya ekhaya umnyama nawe ihlalele enkandla ongacabangi ukuthi konje Nkosi yami njengoba kunjena nje kumele ngiphume ngiyephi wena waqhamuka wathi okay as much as ngifundile ngibenza ubuthisha bami but eceleni angiqhube nanti into ka-TikTok yangivuma ngempela ngap-advertise amabhizinisi ugqugquzela omunye umuntu omusha nomncane ngiyazi ukuthi unomntwana ne siqale lapho-ke uthini nakulabo uthi mina ngoba seningane-ke ngimncane umhlaba osungiphelele and we always see you nayo ingane yakho nikhuluma usiqhoshela ngayo usixoxela ngayo ukuthi as much as kunjani but ingane yami khona abantu abangangane especially kwi-social media uthola ukuthi unayo ingane saba ngisho kwi-post ekube ngathi yaba yiphutha uthini kulabo bantu engakusho nje ukuthi hey ayikho ingane eliyiphutha ingane masikhona kube ayolento futhi ingane is not mature ayekwe akuhambi kahle akulungile abona noma thiwa ke lo baba engane akayondlile ingane yakho kodwa iphost ingane angayifihli ngoba akusizi nje abantu esebenengane aqhubeke phambili ungabe mama wengane ovithikile lana ngoba bethi uyicoshe sazi bashiye kodwa yekho phela into yabo yes mhlawumbe ukukhuluma-ke akanayo ingane kodwa ikhaya khambi kahle izinto ziyabheda kodwa ufuna ukuthi nami one day ngifuna ukuba somewhere uthini kuyena ngisho ukuthi nje akaqhubeka zami bese eyakhuleka one thing about impilo awuyiphambili ungakhuleki angifuna ngamasi ngadlala phela siphosanele ufuna ukwazi ukuthi kunesikhathi sokuthi ufune ngikhuleke manje ngicela ukuthi yabona mina into eziningi kakhulu ngiyayicela mhlawumbe ngibona ngidlala lapha kuthi ngadlala nje ukudlala mina ngiserious kabi ngiserious umuntu nje mefuna phambili sukuma uwenza take action ngoba yabona uhle kanje uthi hayi ngifuna ukuhamba nge-Shoprite ngiyakuzwe e-Shoprite ungasukumile so yonke into efuna ukuyenza sukuma uwenze leyo nto leyo uthi Cebsile khuleka usukume uyithatha yikho into ezoza uyihlalele nje kanjalo akusho mina kusho yini Cebsile sikuthola kanjani ey'nkundleni zokuxhumana if ngifuna uku-advertise ibhizinisi lami kuwe sitholana kanjani mina ngithola nje ku-TikTok mamvelasi uyedwa la South Africa nanti shina uthi nje uyedwa alright uzothi mamvelasi then um-DM uzomthola inamba yami ngingayibiza kodwa ngize ngiyibizile manje ngiyibizile ku-TikTok kwenye ividiyo kodwa-ke seniyobheka kuyona-ke ngoba njengamanje ngize ngiyibize kodwa nje ku-TikTok ngikubize manje afuna ukufona bese ngifonela kakhulu laba akuphephile not make sure alright yeah kodwa nje kakhulu TikTok uma ngifuna ngithola ku-TikTok ku-Facebook nakhona uyangithola Cebsile Mamvelasi Mthembu yeah bhala kanjalo Facebook uCebsile Mamvelasi Mthembu ku-TikTok uMamvelasi kuphela Instagram awukho Instagram nginawo ukuthi angimningi kuwona lezo lezi ayidinga abantu abaserious kakhulu ufuna ngani ufuna abantu abagezile abaserious ufuna uthi mawuthi bagezile usho uzangigezile cha ngiyabuza phela ukuthi mhlambe khona lokho ngeke ngizokuthiwa kufuneka nesingisi
Yabona? Iyake isingisi akona inkinga. Mina ngisavele ngizongena. Uzofika ngiphushe lo shini lami lo ngisakwenza futhi indlela yokufika. Usendleleni. Alright. Asibongeke Cebsile ngesikhathi sakho othe wasipha sona. Akubonga mina Nkosi yami shame. Alright. Yo guys, yabona uCebsile is one person ongeke uzusho ukuthi ula. Uhleze indaba eningi la but ke sabanga kakhulu ke sikhohla ungosikulandela einkundleni zokuxhumana Select Africa TV ku YouTube usile ungene ulike ucomment ufinde futhi usubscribe khona ku Facebook na Twitter and Instagram @Select Africa TV. Mina ngingusinenhlahla le iSelect Africa TV asibonane ngesikhathi esilandelayo Inside My Story.